ngizwile. Asibaleke. Ususiqaphelele simakade ubekade sinike khona simakade ngoba uyaphatha. Hawu, duduza Nkosi inhliziyo eseyilahlekelwe ngegama Ngiphilayo namhlanje kuseni. Wow, Nkulunkulu. Ushire umama kuleli ekhaya mama Mkhize. Hawu Nkosi yami. Mamukele emazulwini kusimakade oyingcwele enkulunkulu ophilayo. Ngegama lika Jesu. Hawu, bazalwane. Isenzekile intando kaNkulunkulu akukho nathi esingakwenza. Yebo semane. Welcome to the Queen of the Devil. Bloody Salimatensha. Bloody Salimata. Bloody Saperia. Bloody the bloody Samlim Apoli Kosamatensha. Hi Salimayata was on Matensha. Bloody Samatensha. Bloody Saperia. Bloody. Balomoya ophumile umningi nje gcwele Nkosi usemkhathini nje umningi vela ingane zethu ake side ke emthandazweni Nkosikazi. Akwantu kwenzakalele entabeni ba. Hawu ngane nami yaphela. Ngiyaphila. Wena sontule uqothile ngwane. Ke tlo mola jwa motho ke tse teng. Hayi baba ngakhulule kumenhle ngizolenza itiye.